umfundisi uNdlovu angazi noma ngisho kahle yini noma umfundisi uNdlovu ngibingelele omama bonke ngibingelele intombi insizwe phakathi kwethu nogogo phakathi kwethu neSunday School ngibingelele egameni elihle leNkosi yethu Jesu Kristu umsindisi wethu. Siyabonga kakhulu, siyabonga Buyabonyathi, siyabonga kakhulu ngokunjalo ukuthi phakathi kwethu kuyasitholisa kakhulu. Siyajabula ukubakana nawe. Inkosi sengathi ngakubusisa ngolunye usuku Inkosi uJesu ngithi yayihamba nabafundi babona umunye ngaphushumayela ivangeli ecishe lifana nomfanayo bazama ukukhuza yathi Inkosi cha ukuthi okanye nathi ukuthi sonke sikhonza Inkosi yamakhosi sikhonza uJesu sixwayana. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani ukuthi nikhona kule ndawo ukuze abantu bale ndawo bangakwazi ukuthi bazilandelele bangasho ukuthi hayi yayingekho indlela yenkonzo. Sibonga ukuthi ngani kube khona umsebenzi owenzakalayo, umsebenzi wevangeli. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Nathi-ke sifikile kule ndawo singeyinto zalutho kodwa ngenxa yomthwalo uNkulunkulu awubekile kithi sasesiza kule ndawo. Kungeve ngoba mhlambe kuthiwa thina singcono kunabantu bale ndawo kodwa kube kuhle ukuthi uNkulunkulu sibe khona kule ndawo. Iyake yasho-ke lento Inkosi uJesu yathi umprofeti akadumi ngakubo. Mhlambe ukuze kuthunywe thina nje ngoba abantu bale ndawo babuNdlovu sebekujwayele. Mhlambe makufika abanye abantu bazozwa kangcono ngoba sekhona abanye abantu abangesibona bendawo. Yasho kanjalo-ke Inkosi uJesu idelelwa ngabakubo. Sifikile-ke namhlanje nathi ngokusizwa Inkosi ngamandla kaNkulunkulu ukuthi sizoletha ivangeli. Ngizocela-ke ukuthi sivule incwadi engcwele iBhayibheli ivangeli ngokukaMateyu isahluko sesithathu. Sizoqala nje kuverse 1, amanye amavesi sizowajampa noma sizoweqa. So abanye nje sebajwayele isilungu kakhulu. So we're going to read on the Gospel according to Matthew chapter 3, starting from verse number 1. We'll jump some verses, but we'll see as we proceed. Ngokuthobe kokukhulu ngizocela umfundisi wendawo asikhulekele izwi. Ngaba nami uNkulunkulu abamningi manje konke siyabuza umhlaba namanje futhi ngakethina Nkosi Yesu siyabonga nali izwi lakho sizofuna ukuthi uthathe lo mphakathi lo wale ayivone Inkosi ngcwele la finyelela khona Nkosi uJesu izweni nasenkosi amakhosi lithole indawo ngcwele ngoba iBhayibheli izwi lakho Jesu aliwe emhlabathini kuye lezolini liyize Nkosi konke laluwele khona kwami lizenza umsebenzi ngcwele. Sibonge nami ngumfundisi asamile asazodiliva Nkosi Yesu sazosimela abazise ngoJesu waseNazaretha umsindisayo nothethelayo Nkosi uJesu ngcwele sifuna umgcine umfutho umlondolozo singezwa kodwa sizwena ukukhuluma nezimpilo zethu ndawo le thenda ngcwele umuhle ulungele uthembekile sesiqalo sesiphelo sezinto zethu no other gods njengamhlabeni ngcwele wakati ukhona ekuqaleni umhlaba ngakho khona manje bakhona Nkosi yami kuze semaphakathi nasemaphakathi thenda ukuna manje ngoyithina sicela konke lokungekho Inkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen and amen. Jesu Kristu Nkosi. Mhlambe-ke babuNdlovu zona nami sihlale kancane sithi Jesu Kristu Nkosi ukuthi kwenziwa yini konakele liphi labona cha akukho konakele. Sisho izwi leNkosi uma sithi uJesu Kristu Inkosi mobheka abaseFilipi sahluko 2 qale lapha kuverse 9 kuya kuverse 11 sikuthatha lapho-ke lokho ukuthi sithi uJesu Kristu Inkosi. Lapho lithi khona iBhayibheli uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu uJesu waphakamisa igama lakhe ngaphezu kwawo wonke amagama. Uma ubheka lapha encwadini yamaHubo ngicabanga 95 noma 96 kuthiwa uJehova uyinkosi
kodwa eTestament Elisha ngoba sekuphakanyiswe igama lenkosi uJesu, ilona-ke likwabhalwa ngamagama amakhulu lapha eBhayibhelini lesizulu kwathiwa uJesu Kristu uyinkosi. Lithi-ke izilimi zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kuBaba noma kuNkulunkulu uBaba, sorry. Mhlawumbe uzomangala mangaba ngingafuni ukuthi ngiqale ngithi uBaba uNkulunkulu, kodwa ngithi uNkulunkulu uBaba, ngoba mangithi ngingasho ngithi uBaba uNdlovu. Manje mangithi uBaba uNdlovu kusho ukuthi uBaba uNdlovu kungaba ubaba kananoma ubani, kodwa mangithi ubaba wami ngizothi uNdlovu uBaba. Mangithi uNdlovu uBaba kuyacaca ukuthi ubaba wami. Manje-ke yikho ngizama ukuthi ngikubeke kahle ngendlela eyiyona yona. Sijwayele kakhulu sithi uBaba uNkulunkulu, kanti nguNkulunkulu uBaba ngoba uBaba wethu osezulwini. Isho kanjalo iBhayibheli ukuthi masikhuleka sokhuleka sithi Baba wethu osezulwini. Sazi ukuthi sikhuleka kumzali wethu, sikhuluma nomzali wethu, sikhuluma noNkulunkulu esimaziyo okungubaba wethu, hayi nje omunye umuntu, hayi nje omunye ubaba, kodwa masiya kuye ngomkhuleko sisuke siyokhuluma noBaba osizele. Ngoba usho kanjalo uJohn 1:12-13 ukuthi labo abamamukelayo wabapha amandla ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu, labo abangazalwanga ngentando yendoda nentando yenyama, ngoba sesizelwe kabusha ngokaJohn chapter 3:3 no-5, ukuthi lapha ku-5 umuntu uma engazalwa ngamanzi nangomoya angeke angene embusweni wezulu. Okuwukuthi sidinga ukuthi sibe ngabantwana bakhe ukuze asifake endlini yakhe, asifake ezulwini lakhe. Bengisachaza indaba-ke yokuthi sisho lana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Lithi-ke iBhayibheli izilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uBaba, ngoba ngaleli gama amadolo ezulwini onke ayaguqa, aguqe emhlabeni, aguqe nangaphansi komhlaba. Manje kuney'nhlobo zamadimoni, khona amadimoni ahlala emkhathini, khona amadimoni ahlala emhlabathini phakathi kwethu, khona amadimoni asesihlogweni ngaphansi komhlaba. Kusho ukuthi nawe noma akuphike la madimoni azama ukumelana nezinto zakho, ayaguqa ngaleli gama. Yikho-ke silibiza kangaka leli gama ngaso sonke isikhathi, siguqisa amadimoni ukuthi engabi namandla phezu kwey'mpilo zethu. So-ke ngiyakholwa ukuthi kuyacaca ukuthi akusiyona into yebandla, kodwa yinto esezwini lena. Sikhuluma izwi uma sikhuluma kanjalo. Abantu abaningi bayadideka, bamangala ukuthi kwenze njani kulaba bazalwane. Mhlambe islogani sabo noma kuyini, cha, isivumo siyavuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, ngoba lisho kanjalo iBhayibheli laphana kuRomans 10:9 ukuthi uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, ukholwa enhliziyweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyakusindiswa. Kusho ukuthi ngesikhathi futhi sithi uJesu Kristu uyinkosi, hayi ukuthi kuguqa amadolo kuphela, kodwa siyasindiswa. Uyayibona indaba? Futhi sisindiswa ngaso sonke isikhathi uma sivuma inkosi, ngoba neselelesi laphana silenge esiphambanweni, esinye sadelela sathi buka nje wena silenga kanye nawe, kwaba ukuthi nokuthi sichaze indaba. Lesinye sathi hawu nawe umesabeni uNkulunkulu. Angithi sila thina esiphambanweni ngenxa yezono zethu, ngenxa yamacala ethu, kodwa la akunanga. Sasikhuluma nenkosi leselelesi sathi, Nkosi Jesu uzungikhumbule embusweni wakho. Uma kumuntu onombuso kusho ukuthi uyinkosi, kusho ukuthi lesiselelesi sasivuma, sasithi uJesu Kristu uyinkosi, sasithola isiqiniseko khona lapho ukuthi ngalolo suku sizoba nenkosi uJesu eparadise. Ngiyacabanga-ke manje ukuthi sekuyacaca amandla okuvuma inkosi uJesu ngaleso sikhathi ukuthi kungakuvulela izulu, noma ngabe kuthiwa belivalekile ngendlela ethize, kodwa kungatholakala selivuleka. Bengizama nje ukucacisa leyo ndawo singakafiki ezweni. Bengithena-ke ngicela ukuthi sivule incwadi ngokukaMateyu isahluko 3 siqale kuvesi number 1. La isihloko sakhona kuthiwa ukushumayela kukaJohane uMbhaphathizi. Ngaleyo mnyaka kwavela uJohane uMbhaphathizi eshumayela ehlane laseJudiya ethi, phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele.
ngokuba nguye akhuluma ngaye umprofeti uIsaya ethi, izwi lomemezayo ehlane lithi, lungisani indlela yenkosi, nenze imikhondo yayo iqonde. Verse number 5. So masithi siseqele ku6. Haya siqale kuye ku5. Khona kwaphumela kuye iJerusalema neJudiya lonke nezwe lonke laseJordani, babhabhathizwa nguye emfuleni iJordani bevuma izono zabo. Verse 7. Kwathi ebona abaningi kubaFarisi nabaSadusi beza embhabhathizweni, wathi kubo, nzalo yezinyoka, ngubani onibonise ukubalekela intukuthelo ezayo na? Inkosi ibusise ukufunda kwezwi layo. Sisazoqhubeka ngokuvuma inkosi kwamanye amavesi, kodwa la sifunde khona kuthiwa ngaleyo mihla kwavela uJohane umbhabhadisi, kuthiwa wayeshumayela ehlane laseJudiya. Kusho ukuthi wayengekho emadolobheni kodwa wayesehlane. Kodwa lapha kuvesi 5 sithola ukuthi kwaphumela kuye iJerusalema neJudiya lonke nezwe lonke laseJordani, okuwukuthi nabasemadolobheni behlela kuJohane bezozwa lo muntu omemezayo, kubukeka sengathi beshumayela into eyodwa, ubethi phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele. Leyo nto nje ayekhuluma lapha ehlane eseJordani, kodwa futhi enye yezinto ayethi eshumayela beze kuyena abantu basuke emadolobheni kuma comfort zones wabo basondele kuyena. Enye yezinto ayezenza lithi iBhayibheli wayebabhabhathiza khona lapha emfuleni iJordani. Le mfula lo iJordani kwakunamatshe ayebekiwe ayisikhumbuzo so ayebekwe uJoshua ukuthi bazi ukuthi uNkulunkulu wavula indlela eJordani ukuze bangene eKhenani. Kusho ukuthi iJordani lisymbolize ukungena embusweni kaNkulunkulu. Babebizelwa ekungeneni embusweni kaNkulunkulu. Babebizelwa ekungeneni ezweni lelo ababelithenjisile. Kusho ukuthi ukuhlala kwakhe lapho eJordani, kusho ukuthi umuntu omemezela indaba zikaNkulunkulu umemeze esendaweni eright, umemeze esendaweni vele ekuyiyona yona ekudlulwa kuyona uma usuyongena ezweni lesethembiso. Wamemeza-ke umbhabhathizi ekulo ndawo egcwalisa isiprofeto sika-Isaya. Lithi iBhayibheli ngesikhathi ebhabhathiza abantu wayebabhabhathiza kodwa abantu babevuma izono zabo, basuka emakhaya bashiya amakamelo abo ababengazivuma kuwona izono abantu, babona ukuthi ngeke kubasize ukuvuma izono emakameleni. Baya kuJohane umbhabhadisi owayebhabhathiza ngamanzi, ebatshela ukuthi mabaphenduke. Lithi-ke lapha kuvesi 3, izwi lomemezayo ehlane lithi, lungisani indlela yenkosi nenze imikhondo yayo iqonde. Ileyo nto-ke ayeyimemezela uJohane ukuthi akulungiswe indlela, la wayekhuluma nabantwana bakwa-Israyeli, okuwukuthi wayekhuluma nabazalwane. Ethi mabalungise indlela ngoba ukuba ngumzalwane nokungabi ngumzalwane akukufaka ezulwini uma indlela yakho ingalungile phakathi kwakho noNkulunkulu, ingaqondile. Manje-ke ubememezela lento uJohane ethi lungisani niqondise indlela. Kusho ukuthi ngamanye amazwi mayithi phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele, kukhona indlela ababehamba ngayo. Le ndlela lena yayingesilona iqiniso ngoba inkosi uJesu iyona indlela neqiniso nokuphila. Kusho ukuthi babehamba ekufeni, behamba ezonweni zabo. Le ndlela ababehamba ngayo uNkulunkulu wayibona ukuthi ibashonisa ekufeni, wathuma umuntu ozobatshela ukuthi mabaphenduke. Umuntu-ke ehamba mhlawumbe indlela ehamba kanje, makufanele aphenduke kufanele ajike ahambe ngale ndlela ekufanele ahambe ngayo. Laba bantu-ke angazi ukuthi yizini lezi zinto noma iyiphi le ndlela ababeyihamba, kodwa babehamba indlela eyayiphambene noNkulunkulu. Abantu abaningi bahamba nasemabandleni nasey'nkonzweni kodwa behamba ngendlela ephambene nekaNkulunkulu engesilona iqiniso, engesikhona ukuphila. Abantu abaningi bayahamba bedumisa enkonzweni kodwa abanye babo baphuma emkhipitweni.
abanye bayadumisa enkonzweni kodwa bano-boyfriend khona lapha enkonzweni, omunye u-boyfriend wakhe ngumfundisi. Abantu bayadumisa emabandleni kodwa abaxhume iy'nwele. Uma uxhume iy'nwele-ke mhlawumbe ungekubona eBhayibhelini lapho kubhalwe khona ukuthi azixhume iy'nwele, kodwa uma ubheka lapha encwadini ngithi yabaseRoma 9 uvesi number 20 lithi iBhayibheli, wena muntu umsolelani, ungasho kanjani kokudalileyo ukuthi ukwenzileni lokhu nokuthi kuyiphutha. Okuwukuthi uma udaliwe ukuthi iy'nwele zakho zibe njengezami nje zibe mfushane, uma usuqala uzixhuma uchaza ukuthi uNkulunkulu wenze iphutha, wenze wrong ukuthi akwenze ukuthi ube nini emfushane, nokuthi akwenze nje ukuthi ube umuntu omnyama ungabi indiya, ukwenze wrong. Ngcono ukuthi umlungise umcorrecte uNkulunkulu. Kanti uNkulunkulu lithi iBhayibheli akalenzi iphutha. Akukho okwake kwaba wrong kuNkulunkulu. Abantu abaningi bayahamba bethi bayakholwa kodwa indlela yabo ibe ingaqondile. Abantu abaningi bayahamba bethi bayakholwa bayendlini kaNkulunkulu kodwa izono zabo abazivumi, noma bezivuma bazivuma emakamelweni kodwa lapha babezivuma kuJohane uMbhapatisi. Omunye uzothi-ke ikuphi-ke lapho kuthiwa khona bazivuma izono zabo kuJohane uMbhapatisi. Ngingakafiki lapho, ngiyajabula-ke ngoba ngiyazi abantu abaningi balalela ku-YouTube u-Enigma. Nani-ke nikhona la ngokuvuma kwenkosi nizovela ku-YouTube inkosi ivela. U-Enigma-ke wake wakhuluma enye into ethi hambe uyovuma izono zakho ekameleni, kodwa ngibonga ukuthi ekugcineni wathi hambe uye kumfundisi wakho uyovuma izono zakho. Angazi ukuthi-ke kungani asho njalo, kodwa ngajabula uma esesho njalo. Manje uma ubheka lapha kuvesi 6 novesi 7 kuthiwa babhabhadiswa nguye emfuleni iJordani bevuma izono zabo, bengavumi izono zabanye abantu. Ngamanye amazwi babengathi mabefika kuJohane athi ubaba yazi ubhekile nje umkami uyangihlupha lapha ekhaya wenza ukuthi nokuchacha, babevuma ezabo. Kusho ukuthi yilona lo muntu uzivumele ezakhe izono, ngoba yizona ezakhe izono ezomvimba ukuthi angangeni ezulwini. Lapha kuvesi 7 kuthiwa kepha kwathi ebona abaningi kubaFarisi nabaSadusi beza embhabhatizweni wathi kubo, nzalo yezinyoka, ngubani onibonise ukubalekela intukuthelo ezayo na? Manje uma ebona abaningi kubaSadusi nabaFarisi beza kuye bezobhabhathizwa, yingani ebabiza ngenzalo yezinyoka? Ubone ngani ukuthi kukhona okurongi kulaba bantu? Ubebacwasa yini ngoba kungabaSadusi nabaFarisi mhlawumbe ngoba wayebazonda ngabafundi? No, ngikholwa ukuthi wayebazi uJohane ababefika kuyena bavuma izono. Wayeseyababona labaFarisi nabaSadusi ukuthi bafikile impela kuyena bethi bazobhabhathizwa, kodwa abazivumanga izono. Uthi-ke bayinzalo yezinyoka, okuwukuthi bazalwa nguSathane, okuwukuthi babuswa uyise wabo nguSathane. Sho kanjalo iBhayibheli inkosi uJesu lapha kulokhu kuzo kuJohn 8 verse number 40 uma ngikhumbula kahle, ithi nina nifuze uyihlo uSathane wayengumqambe manga kwasekuqaleni. Kusho ukuthi umuntu ongakholwa nongayenzi intando kaNkulunkulu ubaba wakhe nguSathane. Yikho kuJohane ethi-ke nzalo ezinyoka, ubani onitshele ukuthi ngibalekele intukuthelo ezayo? Ngithanda ukugxila kancane nje kulesi sikhathi ukuthi ngubani onitshele ukuthi ngibalekele intukuthelo ezayo. Baningi abantu bayahamba baye ezinkonzweni ngoba bebalekela isihogo, bebalekela intukuthelo ezayo. Kodwa iqiniso ukuthi akusiwona wonke amabandla okunabafundisi bakhona abathunywe nguNkulunkulu. Amanye amabandla abafundisi bakhona bangamadevil worship, abanye abafundisi bakhona bathwele. Manje lo obatshela ukuthi mababalekele intukuthelo ezayo, inkinga yakhe naye unguSathane uqobo lwakhe. Yikho kuJohane ethi-ke lo onitshela ukuthi balekelani la embhabhathizweni akazi ukuthi muza la embhabhathizweni kufanele uvume izono, ngoba vele uSathane uqobo lwakhe akazi unitshela iqiniso. Uzokwenza ukuthi ube necomfort
yokuthi usenkonzweni, ube necomfort yokuthi mina ngiyakhonza isonto nesonto, futhi mina ngiyashumayela, futhi mina ngiyadumisa, futhi mina ngiyacula, futhi ngicula kahle kunabo bonke abanye abantu, futhi mina ngenza lokhu nalokhu, ube necomfort yokuthi ngoba uze enkonzweni ucabanga uzongena ezulwini. Uthi uJohane no. Ningabafarisi impela, ningabefundisa impela, kodwa niyinzalo yenyoka, nizelwe uSathane. I-behavior yenu ngaphakathi nibuswa uSathane, ubabuwenu uSathane. Yikho niza la nifuna ukuzobhajadiswa ningavumanga izono zenu. Ngoba ngamanye amazwi uthi uJohane kahle anginazi njengabantwana bakaNkulunkulu. Abantwana bakaNkulunkulu ngibabonile befika la bevuma izono zabo. Uma siqhubeka lapha kuverse number 8 kuthiwa ngakho vezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Yabona umuntu uma ephenduka kunesithelo noma kunezithelo ezibonakalayo, uyazisola, azivume izono zakhe, azishiye izono zakhe. Njengezaka 28 verse 13 kuthiwa ofihla iziphambeko zakhe akayiphumelela, kodwa ozivumayo azishiye uzofumana umusa. Ngoba uzivumayo angazishiyi still usenzalo kaSathane, ngoba isono sihlala lapho kuhlala khona uSathane. Amanyala ahlala kulomuntu ngoba kukhona uSathane. Kusho ukuthi lo muntu kwelika moya uzelwe uSathane, and uSathane la ibhilonga khona ubhilonga esihlogweni. Kusho ukuthi mayisuka umphefumulo walo muntu kulomzimba eseba umoya umphefumulo uzoya la kubhilonga khona uyise uSathane. Kodwa umuntu ovuma izono zakhe azishiye uba ngumntwana kaNkulunkulu, abhajadiswe abe ngumntwana kaNkulunkulu, bese ngabe umphefumulo wakhe usuka kulomzimba uye kubaba wakhe. Ngoba ngisho nje thina singabazali, izingane zethu ntambama zibuya ziza kubaba, yilo nalo uzobuyela ekhaya lakhe. Akekho uzothi mayisuka la ethi uyingane yakwamtshali ahambayo kwaMkhize manje basefika ntambama bese kuba mnandi kwaMkhize. Wakamtshali nje uzobuyela kwaMtshali. Usho ukuthi ubaba wakho maye uSathane udla izolo, uyakhonza awukhonzi, noma ngabe uthi uyazivuma ke kameleni, angeke kukusize lokho. Impumputhe lapho ubheka kuJohn 9 isibonile asikuvulekile amehlo. Bayakhalaza abaFarisi bathi hayi bokwenze njani waphatha uhlaka kuwumgqibelo noma kusuku lesikhombisa. Baveza inkosi uJesu njengomuntu oyisoni. Ithi impumputhe lapha ngithi verse 31 mangaphosisi. Ithi siyazi ukuthi uNkulunkulu akazizwe izoni, kodwa lowo oyenza intando kaNkulunkulu lowo ke uNkulunkulu uyamuzwa. U-Isaiah 59 verse 1 no 2 lithi iBhayibheli indlebe kaNkulunkulu ayinzima ukuthi ingezwa, nengalo yakhe ayifinyeziwe ukuba ingesindise. Uverse 2 besethi kepha ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu ukuba angezwa. Okuwukuthi mawonile bese uyovuma isono sakhe kameleni. Inkinga lesono sakhe isona esivimba uNkulunkulu uthangezwa. Yikho ke laba bantu babethi babeyobhajadiswa bavuma izono kuJohane ukuze babe clean phambi kaNkulunkulu, uma bekhuleka uNkulunkulu abeze, ngoba udonga selubhidliziwe. Namhlanje sikhuluma nabantu ababizwa ngegama likaNkulunkulu, abantu abazibiza ngokuthi bangabantwana bakaNkulunkulu. Ngeshwa lisho kanjalo 2 Timothy chapter 2 verse 19 ukuthi kunalolu phawu nalesi siqiniseko kusokuthi mhlamba ke ngikufunde ngoba ngizosuke ngaphuthi kahle sinakho ke ngisho ukuthi iBhayibheli lamalunga lentambo yakho. Omunye mhlamba ngashesha akuthole ngicela angibhekele masini 2 Timothy chapter 2 verse 19. Okay, kuthiwa nokho isisekelo esiqinileyo sikaNkulunkulu sini sinalolu phawu lokuthi inkosi iyabazi abangabani, nokuthi yilo nalo ophatha igama likaKristu makadede kukho ukungalungi. Ophatha nje igama likaKristu ngoba inkosi iyabazi abangabani. Umuntu ohlala ekungalungini angadedi kukho ukungalungi
akukhathaliseki ukuthi unasikhundla sini emsebenzini. Nami uma kukuthi angilungile phambi kaNkulunkulu, uNkulunkulu akangazi njengomntwana wakhe ngoba uyabazi abangabakhe. And umuntu ophatha igama nje likaKristu kufanele adede kukho okungalungi noma yini engalungile kufanele adede kuyo. Abantu ke namhlanje uSathane ubaphuphuthekisile kakhulu emabandleni. Abanye badansa umdanso wezangoma ebandleni likaNkulunkulu, lokhu kuthiwa yithomuzi. Phela abantu bajuluke babe manzi ebedansa lento ukuthi mase kufika isikhathi sezwi abantu bakhathele sebelele ukuthonga. Ngoba uSathane ubakhohlisile abantu emabandleni. uSathane usevele wazongena ngaphakathi emabandleni. Okubuhlungu ukuthi amabandla amaningi asekhonza nama-devil worshippers ngaphakathi engakawaboni, avalekile amehlo kamoya. Sengathi singabuyela ekuthaneni sifune ubuso bukaNkulunkulu. Uthe umama ofakazile ubemfuna uNkulunkulu aze ahambe iy'nkonzo zibe ntathu ngosuku eseHilbron ngoba befuna uNkulunkulu, and befakazela izwi lapha ku-Isaya lithi ngabantu 55 verse 5 no-6 ukuthi mfuneni uJehova esenokutholwa, nimbize eseseduze, omubi ashiye indlela yakhe embi. Yilokho kokufuna uNkulunkulu ukuthi asimfune, and uma singamfuni angeke simthole. Ngisho sesisendlini kaNkulunkulu, uma singamfunisisi ngeke simthole, uma simfuna ngengqondo yethu ngeke simthole. Lento le yehlula abaFarisi, bathi beliphethe iBhayibheli bengabafundisi, behlulwa ukubona indodana kaNkulunkulu, behlulwa ukubona uNkulunkulu ehamba phakathi kwabo. Baphikisana naye, bamelana naye. Hayi bona babheka ukuthi ilokhuza kuthiwa ungasebenzi ngalolu suku, babheka imithetho ngoba vele sebejwayele ukushayela abantu imithetho, abafuni umuntu ozobonakala engaphezu kwabo. Kanti uKristu yena ongaphezu kwethu. Sengathi besingalalela yena ukuze kungangeni uSathane phakathi kwethu. Uma uqhubeka lapha kwesi-9 kuthiwa ningacabanga ukuthi ningasho phakathi kwenu ukuthi sinobaba uAbrahama, ngokuba ngithi kini uNkulunkulu angamvusela uAbrahama abantwana kulawo muntu. Abantu kabacabanga ukuthi bano-Abrahama, abantu abathi ifounder yethu yenza lokhu nalokhu. Nami nginebandla, ngiyazi ukuthi engikulona ngiyayazi ifounder yakhona ukuthi kwenze ukuthi nokuthi. Umuntu athembele ukuthi ifounder uNkulunkulu uyisebenzisile wenza lokhu nalokhu, njengoba mina ngingaphansi kwakhe ngikuleli bandla akulona kusho ukuthi izinto zizongihambela kahle. No, ezulwini asingeni ngebandla, ezulwini asingeni ngokuthi kwenzeke izimanga ngomfundisi wami noma ngami. Ngoba izithi inkosi lapha kulokhu kuLuka 10 verse 19, ningajabuleli ukuthi amadimoni ayanithobela, noma lapha ku verse 17 18 19, ningathokozeli ukuthi amadimoni nemoya yanithobela, kodwa jabulelani ukulotshwa kwamagama enu ezulwini. uJuda Iskariyothi naye amthobela amadimoni, kodwa igama lakhe belingalotshiwe ezulwini. So akukusiza ukuthi ungathotshelwa ngamadimoni, akukusiza ukuthi ungenza lokhu nalokhu ubonakala usebenzela uNkulunkulu. Ukwenza isiqiniseko ukukusiza ukuthi awoni phambi kwaNkulunkulu. Uma wonile uyasivuma isono usishiye ukuze uqinisekise ukubizwa kwakho uze ufinyelela ezulwini. Namhlanje ke siziselo mbiko kuka-ke asiqhubeke nendaba. Lapho ku verse 10 kuthiwa izembe selibekiwe empandeni yemithi. Ngakho yonke imithi engatheli izithelo ezinhle iyanqunywa iphonswe emlilweni. Mina nginibhabhathisa ngamanzi kube ngokuphenduka, kepha yena oza emva kwami unamandla kunami engafanele ukuthwala izicathulo zakhe. Yena ukuza kunibhabhathiza ngomoya ongcwele nangomlilo. Verse 12, ombenge yakhe yokwela isesandleni sakhe, uza kushanelisisa isibuya sakhe, abuthele amabele enqolobaneni yakhe, kepha amakhoba uzokwashisa ngomlilo ongacimikiyo. Nanzo-ke indaba enkulu, amakhoba uzowashisa ngomlilo ongacimikiyo. Imbenge yakhe isesandleni sakhe, and inkemba isibekiwe ezimpandeni. Uthe uJohane ke lapha ku verse 2
phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele. Kodwa futhi kwakungasho uJohane lapho, kwakusho uNkulunkulu uqobo lwakhe. Ngoba uma ufunda laphana kuMateyu 4:17 lithi iBhayibheli inkosi uJesu kusukela ngaleso sikhathi yayisibhajatisiwe, yashumayela yathi phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele. Okuwukuthi lamazwi ayekhulunywa nguJohane ayingaphumi kuJohane, kodwa ayiphuma kumnikazi wawo, ulizwi uqobo lwakhe uNkulunkulu. Lamazwi engiwafundela eBhayibhelini akaveli kimi. Izinto engizikhulumile la aziveli kimi kodwa zivele ezweni. Ngakho-ke kuzosiza ukuthi silalele ukuthi uNkulunkulu uthini emabandleni. Kuzosiza ukuthi silalele siphenduke indleleni zethu ezimbi. Sibuyisane noNkulunkulu, sifunisise ubuso bukaNkulunkulu. Ngoba kuyingozi ukwaneliswa ukuthi mina ngiyakhonza. Kuyingozi ukwaneliswa ukuthi mina ngiyalifunda izwi. Useke ugcine nini uNkulunkulu ukukhuluma nawe? Ugcine nini uNkulunkulu ukukhombisa la ungenzanga kahle khona? Ngoba uNkulunkulu esithanda akafuni ukuthi senze amaphutha, ngoba isono asingeni ezulwini. Ngisho uNkulunkulu ekuthanda ngayiphi indlela, kodwa ngeke ungene ezulwini nezono. NoSolomoni wahamba wona waba nabafazi abaningi ngenxa yokuthi iBhayibheli belisho ukuthi akungaganiswe lana nabantu bangaphandle, kodwa yena wayithola umbuso omuhle oyi-comfort zone ukuthi kungabikho izimpi. Kusho ukuthi nathi bazalwane kusinikeza inselelo ukuthi masinezimpi masijabule sithokoze, ngoba kukwenza ukuthi uhlale u-alert. Manje ngikholwa ukuthi into yadida uSolomon ukuthi wayengekho alert ngenxa yokuthi kwakungekho izimpi. Uma wayexabana nalezi zizwe, angikholwa ukuthi wayezoba namandla ukuthi awuganwa amadodakazi alezi zizwe. Ngakho-ke nathi asingahlali ku-comfort zone. Ngisho noma kuthiwa-ke uzibona ungenawe ipi, lithi iBhayibheli ukhona yini ojabulayo? Makahube. Awuthi uma ungenazo izimpi okungcono uhube uchithe isikhathi sakho endumisweni. Uma ngabe unobuhlungu ukhale kuNkulunkulu, still usachitha isikhathi sakho noNkulunkulu. Athi uNkulunkulu lapha kuJoshua, moqala lapha kulokhu kuJoshua chapter 1, amazwi alesi siprofethi makangasuka emlonyeni wakho, kepha zindla ngawo ubusuku nemini. Ngoba umuntu mayeke wasuka emazwini kaNkulunkulu kuba nento alahlekelwa yiyona, ulahlekelwa ubukhona bukaNkulunkulu. Yikho lapha kuJohn 15:7 ithi inkosi lapha kuverse 4 ithi hlalani kimi nami kini, kodwa lapha kuverse 7 ithi-ke uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini, niyocela noma yini eniyithandayo nizoyenzelwa. Ngoba vele uzobe usucela ngokwentando kaNkulunkulu, ngoba amazwi akhe ahlala kuwena. Okuwukuthi ngeke ucele into erongi abe amazwi kaNkulunkulu ehlala kuwena. Uzocela into eright, ngoba uzobe ucela into eright, ucela kahle. Lokho kuzokwenza ukuthi umnikazi wamazwi othembisile ukuthi celani nizophiwa akwenze. Uyasiqinisekisa ukuthi uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kimi, konke enicelayo ngizokwenza. Kodwa bakithi, kungani thina abantwana bakaNkulunkulu sicela kodwa kungenzeki? Kwenziwa yini? Akuzibuze. Ngoba ithi impumputhe siyazi ukuthi uNkulunkulu akazizwa izulu. Akuzibuze ukuthi kungani impendulo ngingayitholi. Ngoba noDaniel wakhuleka 21 days. Impendulo kwashiwo ukuthi ibivinjwe emkhathini, ivinjwe ngamadimoni. Kodwa ngokubelesela kwakhe ehlala engoni, yazi yagcina impendulo ifikile. Mhlambe wena ukhulekile wahamba wona endleleni wagcina ungayitholanga impendulo. Kanti uma sizohlala nje ezwini lakhe noma sibhekana nani, sizoyithola impendulo zethu. Umessage namhlanje ithi-ke phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Inkosi uJesu-ke umbuso wezulu iwufanisa
nomntwana omncane. Lapha kuMark chapter 10 verse 15 lithi uma singaphenduki sifane nalabo abantwana abancane ngeke singene embusweni wezulu. Mhlambe wena unamagqubu nomuntu owakwenza ukuthize, mhlambe lo muntu waphulelisa ingane yakho wayishiya, mhlambe uyakwazi lokhu okwenziwe umakhelwane wakhe noma umuntu okwenza ukuthi noma umbuko asukele ungafisi ngisho ukumbingelela. Lokho akusikho kungane. Ingane encane ungayishaya manje ibuye izokhala kuwena, ibuye ifuna izothuliswa wena ngoba kuyingane. Wena kuyenzekani ucabane nomakhelwane wakho bese ubuyele kuyena uzoxolisa wena ubonile noma ubonakale uzozingcengela kuyena kodwa futhi bewuyena okunike. Umbuso wezulu ke lokuthiwa ke masiphenduke ekuthiwa ususondele. Ngamanye amazwi umuntu ofuna ukuba sembusweni kaNkulunkulu kumele abe njengengane. Hayi namhlanje angazi ukwenze njani kwangazi ukuthi sifocusa kubazalwane kubantwana bakaNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu uyazi ukuthi ufikele emhlabeni efikela izimvu zakhe ezilahlekileyo. Sho kanjalo inkosi uJesu ukuthi nasenkonzweni nakubantwana bakaNkulunkulu siyadinga ukulishumayela ivangeli liqonde ngqo kubona noma siku open air kube ngathi sizolanda imphefumulo engamazi uNkulunkulu kodwa nala ethi iyamazi kodwa futhi kungenzeka ukuthi silahlekelwe uNkulunkulu. Ngizocela umama sikhuleke. Amen. Baba sibongile egameni lenkosi yethu uYesu Kristu waseNazaretha. Sibonga izwi lakho, sibonga ukukhuluma kwakho kule ndawo. Baba wethu onamandla wonke, siyakhuleka ngenkosi yamakhosi, sikhulekela Baba ukulondoloza izwi lakho Nkosi enhlizweni zethu ukuze singazifumani singabonayo, singazifumani sihamba siphambuka endleleni sibethele indodana yakho ngokwenza kwethu. Baba wethu namandla wonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, libiyele ke Nkosi yamakhosi ukuze lingacholwa zintaka, ukuze Nkosi lingaphephuki nomoya egameni lenkosi yethu Yesu Kristu waseNazaretha. Siyakudumisa Nkosi yamakhosi, siyakubonga ngezwi lakho, siyakubonga ukuthi nakwezinsuku Jehova usakhuluma nempilo zethu, usikhuza, usiyala, usiqondisa egameni lenkosi yethu Yesu Kristu waseNazaretha. Udumo lonke lenkosi malube kuwe ngegameni namandla igama lenkosi yethu Yesu Kristu waseNazaretha. Yesu Kristu inkosi. Akekho fana nawe.